Inkantolo ephakeme yasePitoli sisichithile isicelo sikaSayitsheni uFani Nkosi ebesiphikisana nesinqumo senkantolo yemantshi yasePitoli yokumnqabela ibheyili ngoxhaxha lwamacala abucayi. uNkosi waboshwa ngoMbasa ku-2026 ngemuva kokuthi amaphoyisa ethole ibhamu, izinhlamvu, isiqhumane sosiso olikhalisa unyembezi, amadokodo amaphoyisa nemali engaphezu kwey'nkulungwane ezingama-50 zamarandi. Lokhu kwenzeke emzini wakhe osePretoria North njengoba bekuqhubeka uphenyo lwamaphoyisa oluhlobene nethimba elikhethekile. Umbuso kwethi isikhundla sakhe njengephoyisa, ubucayi becala kanye nezizumbulu zemali kunikeza izathu ezanele zokuthi eqhubeke ehlale eyitokisini. Inkantolo iphinde yavuma ukuthi imantshi yasebenzisa umthetho ngendlela efanele. iNPA ithi lesi sinqumo sigcizelela nokuthi umthetho usebenza ngokulingana kubo bonke abantu kungakhathalekile ukuthi ukusiphi isikhundla. The NPA welcomes the judgment by the Pretoria High Court, which upheld the decision by the Pretoria North Magistrates Court to deny bail to Sergeant Nkosi. The High Court found that the magistrate did not err in refusing bail and confirmed that the decision was properly made in the circumstances of the case. This judgment reaffirms the principle that all persons, regardless of their positions, are subject to the law. The criminal case against Nkosi will appear on the 16th of July 2026 at the Pretoria North Magistrates Court for centralization of his cases.